esibhekene naye emabhrentshini umphakathi. Umphakathi kuwuthanda uANC kodwa umphakathi namhlanje ngifuna ukusho akusizi ukuthi sithi siyayilapha kodwa singakhulumi iqiniso. Comrade umphakathi awusasifuni. Siyawabiza ama community meeting. Umphakathi ukhathele thina ngamanga esinawo. Siprofile umphakathi siya kuma election. Kuze kube namhlanje. Not even one wezinto esizike zenzakalayo. Mina ngiyazi into eyenzeka emkhandlweni. Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando nesikhombise lona lingaphezulu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukucomment, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Bro, remember when Dada Morero took over? You know, he said don't expect a lot of service delivery or changes in Joburg when he took over as mayor. He said that. Banyanza now says when he doesn't have water, he goes to shower at the hotel. The other week, Uncle Queasy, Gwede Mendashi said, the youth are too lazy to look for jobs. Last week, our president said... Last week, our president said when he was young, he was, you know, the jobs don't come to you. You go out and get them, right? And then the last one, bro, the last one that had me, bro, was the MEC of health. Man, is it Man Ralohoko, Nkomo Ralohoko, something? MEC of health. She said that in hospitals, some people sleep on the floor because they prefer the floor. You're lying. No. Was it AI? No. Wasn't AI? Khumbula ukuthi senza amavideo sikhuluma ngenkulumo kaTata Marero eyathi bona bazoprioritize imigwaqo ye-G20 kuphela ngoba kuzofika ivakashi. Ngakho ke funa ivakashi ifike imigwaqo nama street light esebenza. Ngempela wenze njalo. Ngempela wenze njalo. Yabona wena la uhlala khona ngakini senama potholes ukuze kube namhlanje. Kodwa imigwaqo ye-G20 sabona sonke nama robot ama street light ayasebenza ngoba washo njalo. Gwede Mantashe washo impela on national television. Wathi ibheke nje government uthi ayenze lokuthize abaphumula abantu kuyofuna umsebenzi abawafaka ama CV. Khona ngabantu mina abavotelwa nguwe. Umekwenda iqueue dela into efana ngabe uyazenza. Umekwenda iqueue yovotela abantu abangenandaba nawe. Hlungu lapho nje le ndaba. Kule video manje angihlosile khona ukukhuluma ngeANC. Kodwa bengeke ngikwazi ukuyiziba indaba yeANC. Ukuthi ithu ivotela kodwa ube wazi ukuthi abantu abavotelayo abanendaba nawe. Ngifuna ukuthi uthi usuka wena uyobamba iqueue uyoyivotela ube wazi ukuthi uyovotela abantu abangenandaba nawe nanekuthi inhlalo yakho wena isima kanjani banendaba. Washo uTata Marero yonke lento ezikhulunywayo lena ungazi ukuthi bayasukela bazisho lo bona ukuthi nje nginqanile lokufaka amavideo wabo bezisho lezi zinto lezi. Kodwa uTata Marero ngiyakhumbula ukuthi sakhuluma kakhulu ngaye futhi akagcinanga ngokusho wakudemonstrate sakubona bekwenza. More than 900 bottles of medicine were seized by authorities soon after arriving in Zimbabwe from South Africa in a quantum. Two Zimbabwean, Sawenkosi Ndlovu, on 49 years, and Vengai Chawa, on 41 years, were arrested for unlawful possession of controlled substances. It has now been proven that Beitbridge border South African site is easy to access for smugglers, while Zimbabwe is able to stop smugglers. Njengoba uyibona le mithi la ku screen sakho, bangitshelele kabanye ukuthi le mithi le ayitholakala emakliniki. Ile ethengwa iphuma ngeprescription. Kodwa kuyacaca ukuthi labantu bayisusa la eSouth Africa bayoyithengisa le emazweni akubo eZimbabwe. Angazi mina ukubonakele phi ngathi. Izibhlungu indaba uzozwa kuthiwe uhlangothi la eSouth Africa lona oluweak, uhlangothi la eZimbabwe lu strong.
kodwa labantu bahlukaniswe. Yazi mangabe uya kwelinye izwe, ifence ehlukanisile, uma ufika kwi-border uhlonza ukuthi lama office we-immigration mawungena ngaphi South Africa, mawuphumela ngale sokulelo zolelo. Yini enza ukuthi abase South Africa bangafundi noma baqinisa umthetho njengabaseZimbabwe? Lokho kwenza ukuthi eSouth Africa kube lula kodwa eZimbabwe umthetho uqine. Yini vele understand mina. Iyangidida le nkulumo noma phela iyiqiniso kodwa iyangidida. Yingakho into ezinje zoloku zitholakala. Osho ukuthi labantu into efuna bona bayithandazele ukudlula eZimbabwe. Ngoba mase sebewelele ngapha esayini South Africa suke sekulula. Uma kusenje sesazoba nayo inkinga yokungena kogwaya abangekho emthethweni, ukungena kweyibhamu engekho emthethweni, ungena kwazo zonke lezi zinto ekungafanelanga zingene. 5 arrested in Langa informal settlement after police recover copper cables worth 210,000 rand from informal dwelling. Members of the public order policing arrested 5 suspects aged 21 to 31 on Saturday, 14 February, in Zone 31, Joslovo Informal Settlement, Langa. Police recovered copper cables valued at approximately 210,000 rand from an informal dwelling. The suspect faced charges of illegal possessions of copper cables and are scheduled to appear in Bishop Levis Magistrate Court. Investigations continues. Indaba yokwebiwa kwama-cables idalwa ngamaphoyisa. Into enza ukuthi lama-cable ebiwe ngamaphoyisa ngoba ngokomthetho we-scrapyard abavumelekile ukuthi bayithathe le cable yase-Telkom nale copper le yase-Transnet, abavumelekile ukuthi bayithathe. Kodwa ngoba ayafika amaphoyisa ezokoleka bawanikeze kokweshumi, bayakwazi ukuyiphatha noma kanjani ke le copper, bayakwazi ke ukuyithenga ngoba bayazi ukuthi mawusukhiphile into yakhona lapha emaphoyiseni awungabe usabanazo inkinga. Nathi into efika ibe buhlungu njengabantu base South Africa, infrastructure yethu ayizukuphepha uma kusenje, ngoba izitimela siyafisa zibe khona ziless kunama-taxi, ziless kunamabhasi. Kodwa izitimela sike sithi sikhona isitimela asisakwazi ukuqhubeka, sesihamba endleleni ngoba abantu batshontsha icable. Isimo nje siphila phansi kwaso la eSouth Africa. Isimo nje siphila phansi kwaso. Futhi kufuneka sisamukele ukuthi ayikho into esizoyenza kunje. Kuyoze kulunge mzukwane amaphoyisa azazi ukuthi umsebenzi wawo ukunqanda ubugebengu kuwona ukwenza ubugebengu. Abukho ubugebengu obungenzeka eSouth Africa uma amaphoyisa engeyona ingxenye yabo. Kufana namaphoyisa uma ngathiwa sefuna ukukubopha, angakubopha ekseni. Amaphoyisa mayifuna wona ukubopha umuntu, noma ngathiwa isigebengu esingakanani, noma ngathiwa isigebengu esisatshwa kanjani, ambophe ekseni lo muntu loyo. Kodwa ngoba wakathanda ukuzixazula lezi inkinga, sazoqhubeka sibe nale nkinga obugebengu. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Ngiyafisa ukuzwa ukuphala kwakho, ngizwe ukuthi wena ubona kanjani lolu daba esilixoxayo. Ngale kwalokho mina nawe sidibane kwivideo elandelayo.